Ayibange kwasithebe angene kwasithebe passage Formosa esangweni elincane angene steel window kwasitayela angene kwasithebe oyedwa kwasithebe just like ngike ngikhumbule ekudijeni ngeke ngikhumbule futhi ngisashaya isicapha ngasishaya ke isicapha mina eMandeni yabona eMandeni kwasiqumbe ngasishaya kakhulu isicapha silayisha siya ku Red Hill ko Chappies ko White Seat ko Sithebe sibuye sihlabe iGingindlovu sithi show sibuye siphume sisihlabithe kumpangeni yabo sihlabe koBhidla yabo lezo ndawo hayi ngeke ngikhumbule impilo yalapha erank yabona laphana unesimanga mfethu ngicabanga lento njoba ngihambela ngithi mina kodwa kwakukhona ithalente lalikhona yabo imoto ngisho zingaba u200 kodwa uyayazi imoto nemoto without ukubona inumber plate yayo noma ini cha uyayazi ilapha ukuthi oh leya moto yakwasibani ba ile kude ngokuhlukahlukana kwazo njengengane zakho yabo ngisho ngahamba omunye umuntu kodwa uyazi yakwabani leya moto ile kude uzazi ngekhanda futhi ngalesi sikhathi ubingile lo changes akhasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Yayi talent leyanto. Uzazi zonke imoto ngokuyibuka nje. Yo le yakwasibani le yakwasibani le ihamba usibani le ihamba usibani ngokuhlukahlukana ishawona ungathi imoto ziyafana kodwa ngiyazi yipi leyo ngisho ngayibona lapha ya Una ngusibani pheshe lapha ya mhlawumbe ngishaya ugebho wami la yabo wena wabona amakhonto ama2 amhlophe afanayo and ngewazi ukuthi leli liphi kodwa mina ngiyazi le yakwasibani le ihamba usibani ngisho ngekho phakathi yabona ke into eyenzekalayo uma ngabe mhlawumbe umsebenzi uhamba kancane sihleli nje mhlawumbe sisalinde ukulayisha sithi umsebenzi ngempela uhamba kancane yabo uma ubhede lapho umuntu nje ubhede rank kuhamba kancane kanjalo ayisoli kulahlileke lakini lapho hayi ngcono uma usithole sibhizi hayi kuukuthi bumper to bumper phuma le kungenele bumper to bumper hayi lapho ke hayi kule indaba yakho hayi you can escape kodwa musithole sivule ngisho amabhutha emoto silali sihlalo sibheke phezulu hayi usithole kabi ke lapho we are ready hayi we are ready baba we are ready yabo lapho siborekile lapho wena uyafika uyaphetha mhlawumbe uzama ukubamba uma inkunzi noma uma uyachaza uthi nangi lo mfana owenza ukuthi wabaleke ekhaya hayi mina ngazi ngihlalele eTexini nje nami ngicabangela inyoni zami bona umfana lokho shwi aye ngala emawindini eTexini engikuyona aye ngakudriver abuya athi shwi athi aye ngase back seat abuya athi shwi aye ngakudriver ngithi lo mfana wenzani baloko eshona lena nje athi masethi shwi okugcina zinqwamane phambili lapha ekhoneni eka driver nalo mama kusho ukuthi kunomama lokhu eshona le lo mfana uyambaleka ushona le lo mfana uyambaleka kanti lapho kuseyisekuseni akusheshi inhlobo erank wathi mayithi ngqi kanti hayi khona udriver ongala okhona wathi nje umama hayi bo sizeni nangi lo mfana ngani umfana wahamba engarentile noma wahamba entshontshile yini lapha aqashisa khona umama hayibo bababili odrive babathatha odrive we khona odrive abaziwayo ukuthi mase kufike bona nje hayi kunakele khona odrive bazokulalela kahle laba baphansi hayi kwafika enye insizwa hayi kuthiwa Elliot engathi ngaphumula ngokuthula kwafika yona lo nsizwa bathi ukhanda lengulube hayi afika uElliot hayi bandla uyena phela wabona le ndoda kahlahle emelishawe le imxhaphazile umali ayi wathintwa oyedwa nje ayizokuthinta ezami azikho busy vele umsebenzi uhamba kancane
ayizaxoxa nayo lensizwa ayizaxoxa naye hey kwathi icosolo lokuma ase ngiyarealize ukuthi mawusithole sibhoreke kanje usuku uzophela hola correct usuku uzophela isitshaptshapu mawusithole sibhoreke kanje noma nje uzodlula nje mhlawumbe ungowesifazane nawe uyiqokele nje into engacacile kahle uyibone kahle uphuma nje nawe lento ecacile nje kudonsela amehlo kodwa uthi hayi ngizobona uyayisola ke lapho ke awuzoyisola ngoba phela sokubabaza thina kuthi sokhuzela sisho yonke into le ngoba vele siyichilexela asikubhisi yabo first iyakhumbuleka le yampilo kuyaba nezinto engicabange nje lapha erengithi hey madoda hey umuntu akaqamba amanga nje ngilayisha ngihamba naye lo muntu ngusicapha wakhe imoto nje mhlawumbe ishoda ngababili ukuthi igcwale mhlawumbe siqhamukela ngapha ngako mhlawumbe island sodlula ngapha ngakombe wenhle sibhekeka siqumbe shoda nje ngababili ngoba ngihamba nodrafo nesilwane ke ngaleso sikhathi uzosibambisa ucingo olungekho aqamba amanga usefuna ukwenza njani manje seniyafika la niyakhona nini mhlawumbe la manje kuphi la kagcaleka sefuna ukuyihlaba bheke ezantsi ke ngasegigi manje uyofuna abantu yes lapho seniyabuka nje siyafika lapha esiyakhona uqamba amanga hey yabona uyangi-inconvenience hayi futhi uthi uyangi-inconvenience hayi yabona ngilayishile lana ungaphi wena ungasegigi yabo qamba amanga ngikhuluma yedwa hey bantu bazalwane uthi ngicela khona into engifuna uyithatha la unamanga ufuna labantu ababili ngoba unenunu unesilwane yabo hayi angazwani mina nokusebenza nomuntu onenunu hayi ngoba manje abantu bajiye bethethise wena la sisilate thina la unenunu lo biza abantu no uyabo mina nenunu kanjalo udriver uyabala futhi yini manje masolayisha siyale yiload eliphelele ama pick and drop ngiyazitha wami phela njengosicapha ama pick and drop nje awami le imali yami umjust wami loyo muzosebenza umuntu onesilwane uzokutshela ukuthi yabona kade sifika lapha eplatform komuntu esimthathile lapho yabona kade sifika lapha emacampini kufike kwehla lapho uthuka ngithi vele ubona ukuthi yelele ngaye ngasho ngathi mina hayi ayikho mhlawumbe wena ungabali kahle ayikho laphi la sekuyinkinga manje ukuyikhipha athi ayikho hayi ngeke mshana ngiyazi vese intambama uzongihlaba ngo20 iholo ngithi vele mezongihlaba ngalo 20 vele mhlawumbe izobe sengijust u70 kube u90 lapho kwakusaholwa yabo mengaholeli ukushaya ngo20 awuholo la ukushaya ngo40 yabona ke uthola umuntu okushaya ngo60 ayingeke lo muntu lo uyinyama siyafuna ukusebenza naye kodwa nje phela u20 standard ke leso yabo kodwa u40 so kahle average mele ube u40 so edlala ngawo lo ka20 ngoba u20 sasesasuka kuona kodwa nje laba abaholelayo isikhathi esiningi kwakuba yilabo bamabhasi baholela ke labo yabo hayi labo ingeqe zikushaya ngo20 ngempela magabade 20 nje hamba uthetha wedwa indlela yonke